Ngibona bafethu sengibuyile-ke no part 2. Yabo manje ngizomsendela-ke inamba, ngizombizela inamba. Yabo lo ngizodlala ngaye kakhulu, ngizombizela ezase-Shoprite eyi-wrong. Ngimbizele ezase-Spar eyi-wrong, imali ngizoyihlukanisa. Othi-ke simfonele. Yebo mkhulu. Oh, yebo gogo. Yebo ba. Engize ngibuyela kuwe lethe. Bengade ngimatasa ngithumela umfana njengoba engisendela manje inamba la. Ngizokubiza shuthi usuzoyikhipha ekuseni ke yabo. Yebo. Ngoba Uzoyithumela ku WhatsApp. ngizokubizela nje khululeka. Akunawo amadatha. Awunawo amadatha. I-network iyahlupha la. Ngizokubizela nje, thola into yokubhala ubhale. Ngoba uyihlukanisile le mali, ufike enye wayifaka eShoprite, enye eyifaka kuphi eSpar. Le ekhishwa kwi-ATM. Okay, ungakwazi ukubiza lapho. Ngizokubizela, ngizoqala ngalezi ezase-Shoprite inamba. Okay. Lezi eziqala ngo-M. Okay, igama lithini leli gama lakho? Hayi Leli gama uthumela le mali. angizwa. Ungakwazi ukuthumela kwemuthi. Ngizokubizela, anginayo inakhuzane la. Bhala phansi wena, ngifonisiwe nami la. Okay, awubizi. Ziqala ngo-M lezi ezase-Shoprite. Okay, akunankinga, ungakwazi ukubiza lapho. Alright. Okay. Zithi 240802. Angikuzwa. 240802. Hayi. Huh? Okay, ngizokufonela mina. Ngiyakuzwa nje mina. Okay, uthi 24 24 ya 0802 ya 02 002 ya. Esezithi 7709. Uthi 7709. 09 ya. Bese zithi 4401. 44. Yes. Yebo. 01. 01. Yeah. Bese zithi 33 ekugcineni. 33. Yebo. Ama 3 out 2. Yebo. Yebo. Ayiqale phansi ke ngizwe ukuthi i-right yini. Okay. 24. Yeah. 08. Yes. Yeah, 02. Yebo. Ama 7 out 2. Yeah. 09. Yeah. Ama 4 out 2. Yeah. 01 33. Yeah. Ipin yakhona ithi 1970. 1970. 11 Ipin ithi 1970. 970. Yeah, ipin leyo kuyinamba eziwu4 lezi ipin. Yebo. Okay. U700 lapho ke ngifaka u700 eShoprite. U700 eShoprite. Okay. Yeah, bese kuthi ke Angus. sengizokubizela lezi ezase-Spar. Spa. Yeah. Ungifakele u500 khona. Ufakile 500 spa. Yeah. Okay, ithini? Ithi 13 13 ya. 44 o4 ababili. Ya. 70 70 ya. bese kuba o8 ababili. Ya. Bese ithi 01. 01.
iphini yakhona ithi 2 no 4 ababili. Bese ithi 1 ekugcineni. Iphini ithi 2441. 1 ya, iphini leyo. Ayiqale phansi uyibizeke lezo number lezi ezase Spar. Okay. Awungiqalela phansi uyibiza. Ngilinda nginyami ngoba. Okay. Ayithi 1 3 ama 402 ya 70 ya ama 8201 ya iphini ithi 2 no 4 ababili no 1 angithi. ya Okay, shuthi usuyekhipha kusasa ke bese siyaqhubeka nomsebenzi uyabo. ya kusasa ekseni kuphela Mana uma usuyikhipha lalela ke baba inamba yotala ligama lithini ngokuthi ngikube lapha izofuneka ligama igama ukuthi ifaka ubani. Lo leya seShoprite. Yebo. Ubheka umuzi Gumede. Umuzi Gumede. Ya, umuzi Gumede ya. Umuzi Gumede. Gumede nje ya. Gumede, angithi kunjani? Ya, Gumede. Okay. Alright ke go. Ngizo ekseni ke uzobe usuyangithinta ke sibone ukuthi siqhubeka kanjani nomsebenzi. Shosho lento siyayenza. Hayi uleka ke baba wami ngokusaza izinto zonke zobalayisikela. Hayi ngizolinda ikholi yakho ke kusasa ekseni. Nami ngizokufonela kodwa. Okay, ngiyabonga ke go. Ungifune ngo-8. Alright. Okay, ngiyabonga ke gogo. Ngiyabonga ke nami baba. Yeah. Hey, niyababona ke. Yabo lo ngizodlala ngaye kakhulu. Ngisendeleza seShoprite. Mase ngimsendeleza seSpar. Uzothi eShoprite efike eBhaba, eSpar efike eBhaba. Ufuna ukumbona kusasa esebuyela kumina esezoyifuna futhi. Bese ngiyamphinda ngaze irong. So singadlala laba bazonya laba. Uyazo Patrick babe video wena.